manje udaba la ngomhla ka-30 30 June. Uzokhumbula ukuthi u-30 June kuyiqiniso ukuthi wamenyezelwa uphakela umthakathi. Umzali Masibona iMatch and Match yawuseka kakhulu usuku la ngomhla ka-30 ukuthi akushaya umhla ka-30 bonke abantu bokufika sebehambile. Uhulumeni kuze watatazela-ke kakhulu washo ukuthi uzokhipha 600 million ngalolo suku. Wakhipha lonke uhlobo lamaphoyisa, wakhipha ngisho iy'moto, wakhipha ngisho amabhanozi. Ukhumbula ukuthi kade simasha eThekwini bekunamabhanoyi abelokhu esigadile nje ukuthi-ke ngabe yonke ihamba kahle into lapho. Okuyinto-ke eyasikhathaza kakhulu ukuthi uhulumeni ey'ntweni ey'ningi kangaka umphakathi ukhathazeke ngazo ukwazi ukuspenda imali engango-600 million ngosuku olulodwa, kodwa abantu bebesho ukuthi sikhala ngabantu bokufika, uhulumeni kodwa ngaleyo nto engenzi lutho. Okunye kwako usuku la ngomhla ka-30 kakhulukazi eThekwini nathi la sasikhona njengelakho lahamba kahle kakhulu ngoba akekho umuntu owadotshulwa and akekho futhi umuntu owathiwa uboshiwe kuleya masha esasekuyona. Okuyinto-ke leyo kuyasijabulisa kakhulu ukuthi abantu base-South Africa noma bediniwe kodwa bayawuhlonipha umthetho, bayawulandela umthetho, futhi-ke bayawuhlonipha nama-leaders ayelida leya masha ngoba kwangenzeka noma yini. Uzokhumbula ukuthi kuqalwa ukumashwa njengoba ngeke ngabalula ekuqaleni ukuthi kuqalwe ngonyaka odlule ngo-2025, kodwa uhulumeni akabi nesixazululo sale nkinga abantu bokufika, kodwa uyakwazi ukukhipha imali engango-600 million ngosuku olulodwa. Ukube lezi iy'nsiza wayikhipha uyikhiphela ukuthi kudilwe nento yabantu bokufika, mhlawumbe ngaba sikho la sikhona njengamanje. Kodwa-ke udaba olubaluleke kakhulu njengamanje olukhulunywayo udaba lokuthi lo mhlangano okade ukhona phakathi koNgizwe Mchunu kanye nophakela umthakathi uNdabandaba selususe umkhulu komsindo. Abantu babe nemibono eminingi eyahlukene okungelona futhi iphutha lelo. Njengelakho nathi siphawula kulolu daba ngoba umhlangano ngomhla ka-29 June ngakusasa kuzosa kube umhla ka-30. Umhlangano-ke wahlala ngendlela owahlala ngayo, kodwa before ngingene kuwona angikubalula ukuthi ngomhla ka-23 May mhla ka-23 May kwakune-program lapha ngase-King Dinizulu Park eThekwini. Sasine-program yama-saloon. Umfethu uphakela umthakathi wayene-program insizwa nomnsizwa, kubizwe bonke labafethu abahlala emgaqweni eletha umkhuleko khona, banikwa-ke nokudla nezinye zezinto. Saya-ke khona sayomsupporta naye weza kwi-program yethu yama-saloon yokuqala saseseThekwini wazokhuluma nabantu. Kodwa ngalolo suku umhla ka-23 May sasesihamba-ke naye uphakela umthakathi nabanye ama-comrades sayohlala kwenye indawo lapha eThekwini eGudlulwandle. Sayoba ne-briefing nje encane, kodwa izinto asayikhuluma naye ngalolo suku enye yayo ilento ethi uthi uphakela umthakathi ubaba uRamaphosa ufisa ukumbona, kodwa manje njengoba efuna ukumbona iyavela into ethi kunemali afuna ukumnikeza yona. Ngase ngimtshela mina ukuthi ngangcono kube ubaba uRamaphosa uthi ufuna ukukubona kodwa ufuna ukulungisa iy'nkinga lezi esikhala ngazo njengoba hleli simasha. Kodwa uma kuveza ethi kunemali afuna ukuyikhipha, ufuna ukuxhasa, ilapho-ke inkinga-ke ngoba shuthi sekuyi-bribe leyo, sekukudayisa ngomzabalazo uma uvuma ukuthatha leyo mali. Kwangazuthi-ke siyazwana-ke naye wayikhahlela leyo nto ngenyawo zombili, wathi hayi ngeke ngivume mina mfethu Mancinza ukuya lapho, angifune imali phela, mina ngifuna ukulwela abantu base-South Africa. Kwadlula-ke lapho-ke and kwaba yinto futhi angikaze kufika umbono
umcabango uthi kungenzeka awuvume lo mhlangano. Nakho ke ngomhla ka-29 ebusuku June sekuvela-ke iy'ndaba ezithi ube nomhlangano uNgizwa Mchunu nawo uPhakela Umthakathi. Ngawo umhla ka-30 emva kweMarch ngenza isiqiniseko ukuthi siyabonana nomfowethu uPhakela Umthakathi. Masibonana naye uPhakela Umthakathi ngimbuze ukuthi saba ne-meeting one-on-one ayekhona amanye ama-comrades but ngacela ukuthi asikhulume sodwa eceleni sobabili and basinika lolo thuba and ngakhuluma naye. Ngambuza ukuthi mfethu uwena wathi uRamaphosa njengoba efuna umhlangano ufuna ukukunika imali. Ngabe kwenzakaleni uzovuma ukuthi uRamaphosa nibe nawo umhlangano ngoba uyazi ukuthi sasivumelene ukuthi ngeke uyilapha ngoba ufuna ukunika imali akezi nama-solution. Umfowethu ke lozo insolo zonke wayiphika ukuthi ayikho imali eyithathile kuRamaphosa futhi yena akaswele futhi yena ufuyile uney'nkomo more than 500 nezimbuzi more than 1000. Ngase ngicela ukuthi ngoba lento kubuke kungazuthi ziningi inkulumo la ngaphandle na ku social media kubalulekile ukuthi sibe nomhlangano. Ngakusasa umfowethu Ndabandama wayezoba ne-media briefing. Uma ezoba ne-media briefing bekuseni kwakumele sibe nomhlangano kuyimina uyena kanye nobuholi bonke be-March and March. Wathi hhayi akanankinga ngabuthinta ubuholi be-March and March kwavunyelwana ukuthi kuzobonwana. Nakho-ke before i-media briefing sengifona ekuseni ngoba i-media briefing yakhe izoba ngo-3 thina kuzomele sibe nomhlangano ngo-12. Mase ngimcela ukuthi-ke ngizama ukumfonela angisamthole efonini kwaze kwayi-media briefing yaqala i-media briefing. Ngafonelwa nomfowethu avamise ukuhamba naye amqaphayo naye ngangamthola. Sagcina umhlangano ungabanga khona ngazama futhi ukuthi kube nomhlangano-ke after media briefing wangatholakala efonini. Okuyinto-ke leyo-ke engabona ukuthi sengikwenze konke mhlawumbe ingakho umuntu ezefika kulesi sigaba lesi ngoba savumelana naye umfowethu ukuthi lo mzabalazo esiwenzayo kumele sithembeke ngayo yonke indlela. Futhi umfowethu uPhakela Umthakathi mina bengimbiza ngobhuti omdala namanje futhi kuseyobhuti omdala ngoba ngisho ngikuthiwa ungenzani kodwa akushintshi ukuthi mdala kunami and futhi kumele ngimhloniphe. Kodwa izinto ayenza yokuthi makuba nenkinga kufanele sihlale phansi silungise leyo nto gcine ngasawabamba ama-phone call ami zonke lezo zinto gcine futhi engasaxhumani nobuholi be-March and March akubanga kuhle lokho. Mase kuba khona iy'nsolo ezithi before baye kulo mhlangano womhla 29 zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa bamnika imali engango-3 million isiyonke kodwa waqale kwakhipha i-deposit o-1.5 million. After i-media briefing kwakumele kuphume futhi omunye u-1.5 million isiyonke imali kwaba u-3 million. Zikhona-ke lezo insolo ey'njalo okusho ukuthi uma ukuthi ngempela leyo nto yenzeka ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethole imali uBhejane Chauke omunye usondelene kakhulu noRamaphosa loyo kuthiwa imali bayithola kuyenani. Ukuthi-ke mawukuthi ngempela ikhona imali eyaphuma yanikwa abafowethu shuthi abalenzanga iqiniso ngoba bekumele bayisho na-public ukuthi kunemali abayithola mawukuthi imali clean. Mhlawumbe kwaxhaswa umzabalazo ukuthi siqhubeke sizabalaze noma babesizwe ey'ntweni zabo ey'personali noma kwakusizwa insizwa nomnsizwa foundation noma nje kwakuyimaliyani kodwa kubalulekile ukuthi umphakathi ulazi iqiniso ngoba lo mzabalazo baningi abantu asebey'nikele kuwona and baningi abantu asebenezitha ngokuthi bajoyine lo mzabalazo asekuwona. Wena uma uzohamba uyokhuluma ube nezivumelwane nabanye abantu esikholelwa ukuthi ibona basibeke size la sibakhona
uthatha imali engaka uyinike uthatha imali engaka kubantu esikholelwa ukuthi ibona basibekela sikhona njengamanje. Lokho ngesiZulu kubizwa ngokuthi ukudayisa komzabalazo. Baningi-ke abantu okungenzeka beyigxeke inkulumo yami namhlanje, kodwa futhi ngiyazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bobona ukuthi why kwakumele izwe lazi ngalento and why kumele sikhulume kanje njengelakho, ngoba abantu abaningi banenkolelo yokuthi kumele sibe united, sibumbane ukuze sizoqhubeka nomzabalazo wethu. Kodwa manje umbuzo omkhulu uthi uba united kanjani nomuntu osedayise ngomzabalazo?